bathi njena lento mfazi le yini umsebenzi womfazi unamanga ukhona umsebenzi womfazi ungathi mawuxayekile wena usuthi awukho umsebenzi womfazi thina siyayibona ungayini nje unkosikazi engekho ungala abashumayeli lapho ungayini nje ayikho into ngaba yiyona sifunele izingane ezigane zikhasa ukugana ngizekatshela ezami lapha ekhaya ngathi amakhosazana ngizela into ayiningi kakhulu zintathu right kodwa-ke ngoba insizwa ziwu-7 ngidinga like 6 nje ngeke semba right ngiphethe ishumi mina ayangilenza iphutha kuhle ukuzala kakhulu ngoba nosathane uyafika ekhaya azothatha ngokwakhe lezi ngane zizele usho njalo ushembe uthi awu esho nengane odwa yomfana athi awu yaphela yahamba emhlabeni uthi awu kubi uba nengane odwa ngoba umndeni nomndeni ufika uzala ingane usathane bese ikhomba ongezakhe kuzo lezi ezakhe manje mawuzele kodwa afika sekhona kokodwa yabona zo7 insizwa intombi ezintathu ngifundisa ingane zabo ungabi nasimilo ngilalanike amakhosazana eyodwa nje izinyaka bokuqala evasithi inkosazana ezuthuzi namajazi insizwa angikhulumi ngento engayenzi njenganeni zami layelani ngani zami umkhonyana wokuqala engimdingayo udegree noma udiploma tshela amakhosazana lapha ekhaya wena mongilethela umkhonyana njena ngifuna ingane yami namakhonyana ababili ngifundisa ungayiphathi kahle ingane zami lalani amakhosazana ngifuna amadoda amabili kuwe yazo batha eyokuqala indoda udegree noma udiploma esibili-ke singabonaka esipholo ukuthi wenze njani mntanami singabonaka esipholo mntanami ukuthi uxhawula ubani angisenamsebenzi kuba sokuindoda ikhonyana wesibili lo nabafana bami nje ngifuna umfana ukugana ethembu la insizwa zami bokoto kuqala udegree noma udiploma umfana wakho abafana bami uthi niyangakhe esipholo uyakanye noma kabili akunamsebenzi kodwa nje manga ukuthi lo nkosikazi ubumthatha esipholo usengosibili ulama udegree noma ulama udiploma right yabona mawuzoba nengane engayile esikoleni namhlanje na usengupheni ungabi nawo umuzi kusasa usho code 14 namhlanje ufuna umatric ushayela truck ngoba lapha uyadeliver kunama invoice lapha noma delivery note ukhuluma isingisi lapha reception mo deliver impahla funa kubale funa kube nawo matric ozoxhumana nomqashi wakho nenkampani osukuthule kuzona ekusade mangishayela imoto kuyafana ifundela imoto mangikwazi ukushayela funa kwazi ukuxhumana nabanye abantu uzosebenza apho ngalukhuluma lolimi lokucela isinkwa manje lezi ingane zintathu izinto ezophilisa labantwana thina sisizile esibambile khona lezi ingane esikoleni ngafuna unqamba manje ete nibona nje bafana eqali ngani nathi sayibona yo manje banisangana nisanswa amantombazana nisanswa into engekho abanye mfana mongabamba isikole nje mfana uzuqede ayazalwa mfana zonke izinsuku ukubeka ngami ngiyanicela laba ngabakathola abantwana abayenhlala isuthi baba khona lapho uyinkinga uba nengane uyakhanwa ushimbo shodo ngoba mawukhulisa umuntu esikoleni mancane amathuba ukuthi ushade naye futhi mancane umekhona amancane ngalendlela ukuthi ufuna uzufaka ibuku uzulibone lelo thuba ukuthi ushade umuntu obufunda naye by the way ke laba nifunda nabo esikoleni bafana badala kunayo ekhuluma ke abayazi bantu besifazane banesibusiso sokukhula masinyane kunathi
umuntu ozale umuntu osifazane ndinzalo ngosuku olulodwa bazongibopha ethi ngiyacwasa ngomnyaka. Kodwa masizalwa namhlanje nenkosazane izalwa namhlanje kanye na singishiya ngo5 years bese. Sizalwa ngosuku olulodwa. Ngeke bayiqondeke abafana lento. Ngoba khona umfana seyibonile esikoleni bafuna ugrade 11 kwethu ubona bakhohle lapho. Uyaphupha ebini. Mdala kabi lo muntu lo. Mdala kabi. Umuntu engizelwe ngosolodwa mdala ngisho ingqondo umuntu wesifazane ivuthwa kuqala kunowesilisa ulandela ngemuva umuntu wesilisa. Manje abafana bayazi funa sibatshele indlela yokuphila ukuthi angekho umakoti esikoleni ofunda naye mase university umakoti wakho ngempela usuke seprimary. Noyibona mase nifike kuyona lento engisho. Makoti wakho ngempela usevasithi ngishathi uswenza i3rd year kodwa makoti wakho useprimary. Nangu umngakho ozoqhubana naye ibanga. Funa kube makoti athi kubamba ngemuva iminyaka. Kodwa phela bathi abaculi Aliya basho ngesigisi age ain't nothing but a number. Ain't nothing but a number. Ngabusho phela makusekuhle kodwa khona kuzohamba uyibone lento engisho ukuthi hey bayiqinisile Mshumayeli Mkhwanazi sibusisele ukuthi abesimame besifazane babusisiwe ngokukhula masinyane kunathi. Kodwa into ezongisiza ngiyabatshela abafana mangiseyunivesithi ngikhuluma nabafundi bashumayeli bafamily. Mabatshela indaba ukuthi njalo nje nomkeni baseprimary laba la university abethu. Bevele bekayiboni kahle abafana lento indawo wakushumayeli. Sebebona umakoti bathatheni kulungile phela kodwa ke ngibekile iminyaka ngizoyibona lento engisho. Ngizobona lento engisho. Ngoba umfana ufuna maqede esikoleni usebenza ufuna uqala ukuthi ukorobha ikhaya. Inkosazane ithi iphuma ithi qeda grade 12 ezinyaka wesibili wesithathu isino 19 no 20 isikulungele ukugana. Manje mawufunda nayo mawuyithatha ufunda nawo uzobe usebenze nini yona lo ndlu lezo ngena kuzo buyakhe nini zolozo nkomo zobuyithenge nini. Mawumfana ufuna uqala usebenze ube nethulumu wakho lokukhulisa nje ukhulisa uma ukhona uthulumu wakhe lo yihlo ubeka imali wakheke wenze lokusa phambili. Sifuna abantwana abazoba njalo ngoba zintathu izinto ezophilisela abantwana igceko ozelwe kulo. Mawuzolibamba igceko libambe nangamazinyo ulandele zonke izinto zakhona zegceke uphethe isitifiketi sokuphila kamnandi emhlabeni. Okwesibili into ofuna uyibambe nangamazinyo uma umuntu omusha isikole imfundo. Uyibambe imfundo. Okwesithathu mawufuna ukuphila emhlabeni usugcwalisa bamba lenkolo esikuyo kuNazaretha. Uyibambe nangamazinyo. Ayikho into edlula ushembe emhlabeni. Ayikho into edlula lobu Nazaretha emhlabeni. Singakhona izinto ezinhle kodwa sizophela ushemba kapheli. Ushemba ukwazi ukutshela ukuthi kusasa kuzoba nani kuwe. Ukwazi ukutshela ukuthi ucela ingane yomfana athi kuzoba yesibili lento ikhulelwe yentombazana. Isho njalo inyanga izulu isemzini wakithi ekhumbula ke umuntu ayesafunda high school. Inkosikazi yangapha ehluhlwe kwaMduku izocela ingane iguqile ngocela ingane yomfana ethi inyanga ebayazi inyanga ezulu abadala. Hey wena uzokuthiwa phathi ingane zabafana mina yesho nje kanjeni madoda inyanga izulu uzokuthiwa phathi ingane zabafana mina yake ukuthanda nje kubhekiseleni awungena isikhumbuzo sakhe ensukwini siyanje ebuhleli nawo umshumela wathatha ubhoko andikubuka inyanga izulu isiyazi. Inyanga izulu iyona ehleli phambi kwethu. Wena isikhumbuzo asile isikhumbuzo esaphila. Uyazi umvakeli usineke
Ngizokhuluma nyazi ulisiwe unyazi.